Ngathi kasizenza isimo sakhula njengamacwane, ungasibona siphatha amafolovolo, wonathi kasizenzi isimo sakhula njengamacwane nyoka, sakhula njengamacwane nyoka. Ngaxoxelwa abantu mina ababebuka ngisemncane ukuthi umama wami wake wanginelisa akaze nje ngambona. Ngaxoxelwa umfowethu omdala ekhaya ngoba ngangimncane ukuthi umama wami wayekwazi ukuhamba akaze nje ngambona. Ngakhule senjena mina, ngahlakaniphe senjena, sebethi umama wami wake wangincelisa akaze nje ngambona. Ngakhule senjena, ngahlakaniphe senjena, sebethi umama wami wayekwazi ukuhamba akaze nje ngambona. Ngicela umuhle ngenkulunkulu uwamupholisa amanxeba, cela umuvikele njalo ayo mama, uwamuhle ngempilweni uwamupholisa amanxeba, ngicela umuvikele njalo ayo mama. Wasingikhulekela ukuthi umama aphile umuhlenge, ngifisa abone isizukulwane sakhe sesithathu, ngoba nobaba wasishiya sisebancane, ngoba nobaba wasishiya sisebancane. Wasingikhulekela ukuthi umama aphile umuhlenge, ngifisa abone isizukulwane sakhe sesithathu. Uwakhethile wonke amafa esawashiyelwa ngobaba bethu, uqotha imbokodo nesisekelo kamthakatha udele naye. Uwakhethile wonke amafa esawashiyelwa ngobaba bethu, uqotha imbokodo nesisekelo kamthakatha udele naye, kamthakatha udele naye, kamthakatha udele naye. Uqotha imbokodo nesisekelo kamthakatha udele naye. Uwakhethile wonke amafa esawashiyelwa ngobaba bethu, uqotha imbokodo nesisekelo kamthakatha udele naye. Ngaxoxelwa umfowethu omdala ekhaya ngoba ngangimncane.